kwasuka yona inkosi kwaputshukwa vela amavideo ayo yenza izinto esasazithi nokuthi esintwini sethu siziviewa njengezinto eziyihlazo ezimbi kweza lawo mavideo exposewa kithi. It was a matter of freedom of speech because izinto mazenzeka sibadala sizona ingane izinto mazi exposed kithi. Yes. Ukuthi siyibone asikwazi ungakhuluma. Yes. Into oqala into amaKristu angeka kwazi ukuyiphikisa ukuthi uJesu waba yivukela mbuso. Uma ngabe uthi usonta kaShembe Okay. Ebese umNazaretha. Yes. Ebese omunye athi mina angisonti kaShembe mina ngumKristu. UmKristu, yes. Into eyi1 leyo. Greetings bafowethu, ngiyabingelela. Welcome Laikhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Igama nguGift Mabunda. Bafowethu, you know bafowethu la ngihleli khona ngenza sure ukuthi mina nawe siba ne episode emnandi. But anyway, before we go further, please let me know where are you watching us from. Bathu base KZN, Mpumalanga, Limpopo, Eastern Cape, Botswana, zonke indawo la usibukele khona. Please let us where are you watching us from. And also bafowethu uma ungakabi family member of this family, please make sure you sign a membership of this family by clicking the button and subscribe so that anything that comes in kule channel ungezwa ngabantu ukuthi gift seyipostile but ifoni yakho izobe icocela ukuthi hamba ekhaya ku Gifted Media sekunjalo kushushu. Bafowethu mangibonga isupport yenu enisipha yona. Ma subscribers ayakhula ngendlela eyisimanga. Siyabonga kakhulu Musa, siyabonga bafowethu dadwethu isupport enenza ngasonke isikhathi ukuthi niyenza sure na subscriber niya viewer futhi. Siyabonga kuleyo ndawo idatha olisebenzisayo. Siyabonga kakhulu nama comment futhi amnandi. Siyawabonga kakhulu ama compliments esiwatholayo nama complaints futhi esiwatholayo. Siyawabonga kakhulu ukuthi you guys you are with us. So bafowethu thank you so much. Thank you so much for isupport yenu. Asenzeni njalo sihlaleni Laikhaya ku Gifted Media channel. Futhi singakhohlwa uma kukhona ningakuseka ngayo le channel, please make sure we are supporter. Please, financially we need your support if it can be possible. We really need your support. Futhi sinesicelo ukuthi uma kukhona okufisayo ukuthi nawe ungakushare Laikhaya, please, my number is available ku WhatsApp ngo 0630680959. Bafowethu mangamoshi isikhathi ngenza isiqiniseko sokuthi angihlali ngedwa. You'll be amazed today. I have a generally nginendoda nginobaba phakathi kwethu, indoda engihlonipha kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi akekho musha kuma screens wethu, especially ku TikTok, ubaba uMaxwell Makhanya. Welcome sir. Siyabonga bhuti, siyabingelela nje. Asibingelele Laikhaya, siphinde sibingelele kubo bonke abalaleli nababukeli abasibukele njengamanje. Sithi nje asibonge kakhulu mfowethu ukuba nathi. Siyabonga baba Makhanya. Ngathi hayi namhlanje ukathi kuzoba shushu. But before siyakude baba Makhanya, just ungumuntu ongamazi ubaba Maxwell Makhanya ngathi ungubani nje azazi ukuthi ungubani baba Makhanya ubuyaphi? Igama lami lase-Afrika nguNkululeko. Yes. Ebese ngibake uMax abbreviate onqanyulelwe from Maxwell. Isibongo ke ngowakaMakhanya. NgowakaMakhanya by birth, ngizalwe ubaba nje uMakhanya. Yes. So ekhaya ke ngiqhamuka ngazalelwa noma ngiqhamuka eMbumbulu eDurban. KZN Durban endaweni ekuthiwa iseMbumbulu. Ila ngazalelwa ngakhulela khona. And then ke ngase ngibake segoli ke ngesimo sokuphila. Yo baba Makhanya siyabonga ukuthi ufikile Laikhaya, and ngiyathemba babukeli bethu nizofunda okuningi namhlanje. Thatha ibhuku lakho ubhala ama notes lapho
Sizofunda namhlanje. Bamakhanya. baba Hey, ngibonile laphayana ngithi ngiyabheka ku TikTok. Hey, uphansi phezulu baba usilungisela ilizwe lethu uzama ukusilungisela ngezonke indlela ozama ngazo lapha ku TikTok. Just nje ukuthi singakayi kude la ekhaya sinokuba nama religion amaningi namanje ke kaba ne issue yaka Nazaretha ubaba umbatha wakuthinta nakhona kuma Nazaretha washo ukuthi inkolo engekho naye wathola induku uKing Don wafika naye wathi lento wenza kanjani ukuthi uthi inkolo ayikho. Maybe bamakhanya ukubuzwa kuwe ngolwazi onalo maybe le religion. No, i-religion ungakafike nje ekutheni ubale amasonto noma amabandla noma uyihlukanise ngoba i-religion i-broad inezigaba ihlukahlukene kakhulu. Yes. Kodwa yonke ibizwa nge-religion. Asikusho lokhu ukuthi mina ngikubona mhlambe mangahloniphisa ngingathi kuuchitha isikhathi ukugxeka enye inkolo ekubeni nawe usenkolweni. Sure. Ngicabanga ukuthi mina uma kuthiwa bewufuna ukugxeka anything enkolweni kumele uphume enkolweni. Okay. Awukwazi ukuba ipick and choose. Uchoose okufunwa uwe. Ebese kuthi lokho okufunwa abanye ebese kona ukubona kukubi just because kufunwa abanye wena ukufuna. Yes. If usenkolweni. Yes. Awunalo igunya lokugxeka inkolo ngoba nawe usenkolweni. Umuntu onegunya lokugxeka inkolo umuntu ozikhiphile waphuma kwisystem ebizwa ngokuthi inkolo ngoba inkolo iyisystem. Okay. Inkolo into yakhiwa abantu ngeinhloso zabo abantu. Sure. Yonke into ongayikhuluma ngenkolo uzobukhuluma into eyakhiwa abantu ngeinhloso zabo ezahlukahlukene. Sure. Ngokwama from generation to generation kuba ne different agenda. Leo agenda na leo agenda yenziwa iphushwa ngenkolo kusetshenziswa inkolo ukufezekisa ukufulfilla leyo agenda yaleyo generation. Sure. Kune generation ebizwa ngokuthi kune generation elapha eBhayibhelini kwi Old Testament. Le generation kwakune agenda eyayiphusha and inkolo yadlala irole enkulu kakhulu ekutheni leyo agenda ibe successfully uma ngabe yagcina successful. Okay. And then bese kuba ne generation ebizwa nge-New Testament. I-New Testament era same place eBhayibhelini. Nalapho futhi lento yokuthi i-New Testament ichaza i-new agenda. Okay. So kune old agenda ne agenda ebizwa ngokuthi i-New Testament. Igama Testament ke lisuka from lichaza i-covenant. So kune i-covenant ke isivumelwano. Ungasho ukuthi agreement. Yeah, isivumelwano. So kune covenant endala. Leo covenant which is called i-testament religiously. Leo covenant i-agenda yabantu ababephila kuleyo generation. I-covenant ebizwa nge-new covenant ngaleso sikhathi i-new. Kwakune generation eyayiphila ngaleso sikhathi okwathi i-rulership ama-leaders ayephethe kuleyo generation abe eseqhamuka ne-strategy asibiza ngokuthi i-new strategy, i-New Testament, i-new covenant. Yes. So it's all about i-agenda
From the old to the new, it's all about the agenda. And then from all those things called the Bible masekuhlangene, yonke leyo nto leyo iyona ke into eyenze umhlaba ukuthi ushapeke ngalendlela oshapeke ngayo. Yo. Corruption, colonization, yonke into ongayibona ubuhle nobubi umhlaba oyibo njengamanje Sure. bushapewe ireligion through lento ebizwa ngeBhayibheli ephethe i-old Ne-new. agenda ne-new agenda. Sure. Lama agendas anama leaders. So ileyo nto ke ebengifuna ukusho ukuthi uma ngabe ngempela usenkolweni uthi uyakholwa under the system, under you are the fulfillment of the agendas. Abantu abacreator inkolo kanye ne manual book yayo okuyiBhayibheli. Wena ubelonga lapho, you are the part and parcel yokufulfilla ama agendas alapha amahle namabi. Okay. You are okay. the awukwazi khona namahle namabi futhi. khona amahle khona amabi ama agendas. Okay. Amahle awukuthi abantu abaphile kube nenhlonipho, uyabona kube nokuhlalisana, kube nokuphilisana, kube nenhlonipho, immoral behavior, yonke lonto kulungiswa kwama attitude kukhona laphana kuyi religion, kuyiBhayibheli. Yes. Bese kuba ke nama evil agendas. Okay. Whereby kubulawa abantu, Hayibo. whereby kune slave trade, kune colonization. Ngikhuluma ke ngenkolo, ngikhuluma ngeBhayibheli. Uma sikhuluma ngokuthi iSouth Africa yake yacindezelwa noma isacindezelwe, ilinda ukukhululwa okumanje njengoba sithi sicindezelwe noma sacindezelwa iEuropean nations. Yes. Njengamanje we are fighting kusukela koBaba uMandela, we are fighting ukuthi sibe free from colonization. Yes. Now sinethemba lokuthi eastern countries which is from Asia, from abo Russia kuya kuma Asia njengabo China, abo India, abo Brazil, sithemba ukuthi ngesupport yabo ngamanye amazwi bona bazoba umkhululi we-African countries from i-colonization esicolonizwe ama western. So yonke lonto uyabona ukuthi everything started from the Bible. Yes. Ukubulawa kwabantu, colonization, ukucindezela kwabo, yonke into it started from the Bible, the Bible, which is the religion. So uma ngabe uthi usonta kaShembe, Okay. ebese umNazaretha, Yes. ebese omunye athi mina angisonti kaShembe, mina ngumKristu. Umkrestu, yes. Into eyi-one leyo. Awu. Omunye athi mina ZCC. mina ngumZCC, iZion. Yonke lonto into eyi-one. No Khadeb Into eyi-one, umuntu osonta kaShembe nomuntu owumKristu into eyodwa. Umuntu okhonza amadlozi othi mina ngiyinyanga, mina ngiyisangoma, nomuntu osonta kaShembe nomuntu owumKristu, yonke leyonto into eyodwa. Okay. Yonke lonto into eyodwa. Akekho ngcono kunomunye kubantu ababelonga under i-religion ngoba nalento yamadlozi, it's a religion. It's Sure. a religion. Amadlozi nawo ay-religion. Yes. Usho ukuthi nawo Ayi-religion futhi ayi-Christianity. amadlozi. Yes. And aku-agenda le right. Akuyi-agenda embi fana njenge-Christianity, ne-Christianity kuyi-agenda embi. NamaNazaretha. NamaNazaretha yonke lento izalwa yiBhayibheli. Ayi. Hawu. Angithi amaNazaretha uma uyabona la ungathi amaKristu aze neBhayibheli. Nga-understand. But namaNazaretha kanjani nawe eze neBhayibheli ngoba amaNazaretha inkolo yabantu abamnyama.
ayikho inkolo yamaNazaretha ngaphandle kweBhayibheli ayikazi ibe khona inkolo ebizwa ngokuthi amaNazaretha ngaphandle lingakafiki iBhayibheli nabelungu inkolo yamaNazaretha izalwa inkolo yobuKristu izalwa abelungu Yo, inkolo yamaNazaretha inkolo yabelungu sure. inkolo yobuKristu inkolo yabelungu inkolo ukhumbulo ukuthi uma ngabe nje singathi kancane kulokho uma ngabe nje ilokhuza la livela khona ivangeli lele kuthiwa iChristianity noma inkolo livela lapha ya kwaJuda uma ngabe livela kwaJuda livela uJuda uIsrael iIsraeli say under colonization by the Roman Empire Okay. so first thing into eyenzeka ukuthi iRoman Empire which is the western le ecolonize iAfrica Yes. yaqale yacolonize iIsrael Okay. uJesu uzalwa nje ukhula nje iIsrael azalelwa kuyo is under the control is ruled by the Roman Empire Sure. Sure. uJesu ukuphila kwakhe so called Jesu ngoba nayo lento yokuthi uJesu iyodwa nje njengoba sithi ireligion kahle kahle iscam imbi ireligion Sure. yonke Shoot ayikho right. ireligion yonke imbi yonke nje ireligion imbi Phela na uthi religion babumakhanya phela ubala yonke religion ZCC maNazaretha maKristu bazalwane bahadebe yonke uthe namadlozi futhi nawo awela under religion yonke religion amadlozi uSathane uJesu uNkulunkulu yonke umoya oyingcwele yonke religion imbi uma ngabe iRoman Empire icolonizer uIsrael so called Israel uJesu so called Jesu lento ethi so called ngichaza ukuthi ingoba yonke lento yakhiwa ingakho ngisebenzisa igama elithi so called ngoba yonke lento yakhandwa ngepurpose yokudla umhlaba wabantu ipurpose ye religion is to conquer isizaphi religion kwi conquering kwi colonization isiza to soften ukwenza abantu babe weak before kusetshenziswe ireligion to conquer kwakusetshenziswa impi kwakuvele kusukeleke nje kuliwe kube nempi bese onqotshwayo lapho kuleyo mpi ebese ke kuba ukuthi usedliweke mayedliweke kanjalo ke then ke lelo zweke noma leyo ndawo lo mhlaba lo sewubhilonga ngaphansi kwalo owunqobile kusukela ngwalokho okubhalwe eBhayibhelini ukukhulunywa ngokuthi kwakunombuso wama-Babylon owawukade under ubuswa lapha ile nkosi kwakuthiwa uNebuchadnezzar yes namakhosi nawo usho ukuthi nawo namakhosi akhona eBhayibhelini phela lento yobukhosi izalwa iRoman Empire hayi usho ukuthi kudala lingakafika iBhayibheli amakhosi beyangekho in fact kudala even before iRoman Empire umhlaba wawuvela ubuswa ngobukhosi because njoba sisho ukuthi before eEurope kubuse iRoman Empire kwakuvele kukade kukhona amakhosi wabantu abamnyama amakhosi alemibuso engizoyibala njengamanje okay okuwukuthi ke imibuso ekhona njengamanje including eyabantu abamnyama ibusa ngokwenqubo mgomo noma ngokwe constitution okay yemibuso yabamhlophe njengamanje ayikho inkosi engabusi ngokwenqubo yabamhlophe hayibo
imibuso yonke nje ingakho isizwe esinenkosi ekholwayo ethi nje yona ifunda iBhayibheli yona iyathandaza inkosi nje ethandazayo ekholwayo leyo nkosi leyo ibusa ngokosiko noma ngokwendlela yase Europe masikhuluma ngokuthi ngendlela iBhayibheli elibhalwe ngayo ngoba umlando siubuka siqala from eBhayibhelini bese senza ama research si research ebese sithola okujulile kunalokho okuseBhayibhelini so kulokho okuvela eBhayibhelini kuvela ukuthi umbuso oqala wabusa eEurope kwaba umbuso wamaBabylonian owawupresidwe inkosi uNebukadnezar yes and then lo mbuso wabe sewunqotshwa wanqotshwa umbuso weMedo-Persian iMedo-Persian ke eyabusa and ekubuseni kwayo imangabe ikhuphukele emandleni iMedo-Persia yakhuphuka ngokuqale iconquerishe izizwe zase-Afrika ezintathu yes Egypt Libya I think Assyria uma ngabe isiyodla ke umbuso eEurope owawukade ubizwa ngeBabylonian rulership then kwabusa ke iMedo-Persia after lo mbuso wamaBabylonian ibusa icolonize Egypt no Libya sure and then after that yona iMedo-Persia yayisinqotshwa yanqotshwa iGreek empire inkosi eyayibusa kuiGreek empire uAlexander obizwa ngoAlexander waduma ngokuthi uAlexander the Great uAlexander the Great uyena owakhulula lamazwe lawa ayekade econquerishwe iPersia okay Egypt Libya okay ingakho eEgypt icapital city yakhona kunedolobha elikhulu eEgypt elibizwa ngokuthi Alexandria ngifuna ngiyaphi njalo ngalenkulumo ngiya ekutheni ivangeli lafika kanjani so called ivangeli eAfrica yeah uAlexander the Great the Greek owaconquerish owanqoba umbuso wamaMedo-Persian wakhulula oEgypt wona lo mbuso wamaGreek wabe sewunqotshwa ke iRoman Empire le ekuyiyona namanje esane influence kwi-rulership yomhlaba yathatha umbuso from iGreek owakade uphethwe uAlexander the Great uAlexander owakade enama generals awu4 ayekade izethenjwa zakhe ezazine okwathi mayefa ngoba wafa at the early stage uAlexander the Great I think wafa eneminyaka la I think 31 years of age ebulawa utshwala ebesemncane kodwa esebusile futhi enamandla so lama akwathi ke mangabe sefileke lama generals abese yawuhlukanisa kumbuso wakhe umbuso kaAlexander ilapho ke wabe seuba wiki khona ngoba aqale alwa lama generals ngoba wathi mayefa washiya kungazeki ukuthi ubani ozoba inkosi after yena okay so lama generals abe esewubanga kumbuso wakhe ilapho ke wabe seuba wiki umbuso kaAlexander wamaGreek ilapho ke la iRoman Empire yabe seyikwazi ukunqoba khona ngoba wawusu wiki sewuhlukene into 4 different groups yes and then ube ngabe ngena iRoman Empire ke yayisunqoba lapha ya Egypt which is Africa yes why celebratewa uAlexander the Great okay because wakhulula Egypt from colonization icolonizwe iPersia uma ngabe ikhulula base bemhlonipha ngokuthi bakhe idolobha balibize ngokuthi uAlexander ivangeli ukuthi lifike eAfrica lisuka kwaIsrael liza ngoMakho uMakho lo
wevangeli lesibili laphana ku-New Testament, second book of the New Testament, ngokuka Mark. uMark waye uJohn umshana kaBarnabas. Okay. Lo Mark loyo wayezalo uMaria njengo so called Jesus. Lo Mark loyo waye umGreek. Okay. Uyena umuntu oqala owangena eAfrika eEgypt. Wayoshumayela iChristianity. Eyabe seyamkelwa ke ngoelethu ngelikhulu isasasa yamkelwa kakhulu a northern part of Africa, which is from Egypt, and then yayisi spread ke spread kwaba yiko Ethiopia. Yabona kodwa umuntu owaletha uMark nowabe saziwa ke njengo great bishop of Alexandria, uMark lo seBhayibhelini. Sure. Yini eyadala ukuthi uMark akwazi ukushumayela into le yevangeli eAfrika eEgypt na? Ingoba vele iEgypt yayiphethwe noma yayuhlonipha umbuso wamaGreek. Njoba uMark umGreek nje kwabalula ukuthi uMark alethe ivangeli eEgypt. Okay. Ngoba eEgypt vele kuphethe umbuso wamaGreek and uyahlonishwa ngoba iwona obakhululile. Njoba ubona la eSouth Africa nje si embrace iRussia. Yes. Sithini ngokomlando masi embrace iRussia. Sithi iRussia yaba nathi ngesikhathi silwela ifreedom. Yes. Sithi Russia yasiprovide ngokuqeqeshwa kwamasosha ase South Africa. Yaphinde yasiprovide ngama weapons ngesikhathi sokulwela inkululeko. Yes. Njengamanje iRussia njengama South African iyona esibuka njengama Egyptian ebuka iGreek. Okay. iGreece ebuka Alexandra emethemba ukuthi uzowakhulula from ama-Persian. Nathi sibuka iRussia ukuthi iyona iRussia neChina iyona enamandla okusikhulula njengamanje, ngoba thina asinawo amandla ethu adliwe iEurope. So thina sithembe iRussia or China lamazwe lawa ase-Asia ukuthi as-empowerishe so that we will defeat colonization and racism and lento ye-oppression nokuntshontshwa ukuluthwa kwe-South African economy. Yonke lento sithembe iRussia ukuthi isikhulu. Yingakho iRussia si-embrace ngoba yake yasiza before. Okay. Yaqeqesha amasosha yaphinde yasiprovide weapons. Yes. Namanje ke ngoba yake yasenzela kahle. Ingakho iSouth Africa ithembe yona njenga same thing eyenziwa eSouth Africa towards iRussia is the same thing eyenziwa iEgypt kumaGreek icolonizwe iMedo-Persian Empire. Ivangeli lafika kanjalo ke eAfrica liza ngomGreek through Greeks. Sure. Lingena and North Africa, which is Egypt. Okay. Nelabe la spreada lakhula. Into ke ngifuna nje ubona ngithi mina yonke religion scam, including amadlozi. Ikhohlakele. Yonke ireligion ngiqale ngathi nje yonke scam. Ngikusho ngani lokho? Ngikusho ngoba ireligion kunama version ayi2 religion. I mean Christianity. Yes. Ngoba phela masikhuluma ngereligion sikhuluma ngeChristianity ngoba yonke lento izalwa iChristianity. Ngisho ngathi uyiphi religion. But leyo religion yakho ayizange ibe khona ngaphandle kweBhayibheli. Ngaphandle kweBhayibheli. Sonke sizalwa iBhayibheli. Sonke sizalwa iBhayibheli. So masikhuluma ngereligion sikhuluma ngeBhayibheli ne powerful kakhulu kokuyiChristianity. Kune Christianity kind of version yase Europe. Okay. Bese kuba ne Christianity version yase Northern Africa. Okay. Eyangena ngoMark. Kune Christianity eyangena ngoMark eNorth Africa. Owaye umGreek.
kube ne-Christianity eyangena ngama-European which is under the governor of Roman Empire. Yes. So kune Roman Empire kind of Christianity bese kuba ne Greek kind of Christianity. Okay. Womabili lama version of Christianity are corrupt. Sure. Uma kuthiwa bengathi mina mhlambe ngiphoqelekile ukuthi ngibe iChristian. Mhlambe iChristianity ebengathi inconywana. Yes. Ebengayichuza. Yes. Ile Greek version le eyangena ngoMakhu eEgypt. Yabazalwane. Bengamele ngithathe leyo Christ ayikho. Abazalwana bayona leyo Christianity. Oh. Unfortunately, iChristianity abazalwana abayiyo including zonke lezi inkolo oShemba amadlozi yonke lento. Leo kind of Christianity abazalwane bathi basindisiwe ama missionaries abangasindisiwe yonke leyo Christianity i-European version. Okay. That is a European version kind of Christianity. Akusiyona lelo. Akuyona le Christianity eyalethwa uMakhu. Okay. I-Christianity eyalethwa ama-European. Sure. I-Africa, i-South Africa yonke ayinayo i-Christianity eyalethwa uMakhu e-Egypt. Leo Christianity even ngisho Egypt ayisekho. Ngoba phela yathi i-Roman Empire mayithatha over idla inqoba izizwe. I-Egypt nayo ayisalanga. And then lo Christianity yagcina isale elokhuzeni yagcina isale Ethiopia kuphela. Okay. Why ke ngithi nayo i-corrupt? I-corrupt because even uMakhu himself ushumayela leyo Christianity nje already he is from the colonial state. Sure. Vele sebecindezelwe iRoman Empire. Sure. Sekusebenza imithetho yeRoman Empire. Sure. Kusukela ekufeni kaJesu icorrupt ngoba kuthi uJesu ufela izono zabantu. Kodwa kuclear eBhayibhelini ukuthi uJesu wakhomitha amacala wabekwa wona futhi lamacala wangawaphika ngoba wawenza. Hayibo. Wawenza amacala uJesu. Into oqala into amaKristu angeke akwazi ukuyiphikisa ukuthi uJesu waba yivukela mbuso. Nokwaba yicala elikhulu kuze kube namhlanje ukuba yivukela mbuso icala lokufa icala lentambo umuntu oyivukela mbuso uyabulawa kuze kube namhlanje icala walenza uJesu wavukela umbuso waba yivukela mbuso uma ngabe ezibiza ngenkosi yabaJuda. Okay. Ayemabili amakhosi kwakunenkosi yamaRoma eyayibizwa ngoPilato. Yes. Kube nenkosi yabaJuda eyayibizwa ngoHerod. Lenkosi yabaJuda ya appointwa iRoman Empire eyayiphethe eyayibusa. uJesu zala nje kubusa iRoman Empire. So kunenkosi yabaJuda, kunenkosi yamaRoma. Uma ngabe uJesu ebanjwa ubanjwa ngaphansi kombuso wamaRoma uyiswa enkosini yamaRoma. Ubuzwa ngama accusation. Ngabe uyavuma yini ukuthi wena uzibiza ngenkosi yabaJuda? Uthi nisho khona kuclear ukuthi uJesu wafela ukuvukela umbuso wabaJuda ngokuthi kunenkosi yabaJuda ogama layo uHerod. Yena avuke azibize ngenkosi yabaJuda. Okuyicala kuze kube namhlanje. So uma ngithi inkolo yonke all together nale eyashunyayelwa oMakhu icorrupt because izoqambela amanga ithi uJesu wafela izono zakho ekubeni kuclear
uJesu akafelanga izono zabantu. uJesu wafela i-blasphemous. Amacala amabili, elokuqala elokuvukela umbuso, elesibili ele blasphemy. Kwakuyihlazo kwaJuda ukuzibiza ngendodana kaNkulunkulu. Oh. Kwakuyicala elibovu ukuzibiza ngendodana kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wayekhonzwa kaJuda. So wena mawuqhamuka ukuzibiza ngendodana kaNkulunkulu kwakuyicala elibovu. So uJesu wafela ukuthi number 1 ublasphemile, number 2 uvukela umbuso wabaJuda. Ingakho kwakhululwa isigebengu uBarabha esasingenalo icala leblasphemy nelokuvukela umbuso ngoba icala likaJesu lalingaphezulu kwamacala alezigebengu ayebethelwe nazo ngoba elakhe icala kwakuyelokuvukela umbuso. Ingakho bathi khulula isigebengu ugwebe lo. Ngoba lona ublasphemile uzibiza ngendodana kaNkulunkulu okusho ukuthi uzenza ongaphezulu kwayo yonke irulership eyayi exista kwaJuda. That is a blasphemy. Okay. Number 2, uzibiza ngenkosi yabaJuda ekubeni kunenkosi yabaJuda ukube nje mina ngizothi mina isilo samaZulu. Ngivele nje ngithi ngumfo kaMakhanya yimi isilo samaZulu. That is a blasphemy ngoba kunesilo esikhona. Isilo singangigweba, even kill me. Sure. So ileyo nto uJesu ayifela. So uma sithi yonke lento i-religion nje i-corrupt it because vele neintshumayelo zakhona zingamanga. Wonke ama-religion. Angithi lento engishoyo angikhulumi mina imithi into ongeke ukwazi ukuthi ngikhuluma ngento ozokwazi mina ukuthi even yazi abazalwane mina angazi noma ignorance noma lack of maybe wisdom or what because ezinye zezinto okumele ngabe abazalwane zingama red flag kubo mayelana nenkolo nje yeChristianity zikhona eBhayibhelini ama-red flag to abazalwane. Maningi ama-red flag okumele ngabe abazalwane kunamhlanje akekho umuntu ozibiza ngokuthi uwumKristu. Maningi ama-reason okuthi kumele ngabe namhlanje Afrika akekho umuntu omnyama ozibiza ngokuthi uwumKristu. Sure. Kumele ngabe akekho umuntu nje ozibiza ngokuthi uwumKristu. Mina yazi mina mangikhuluma mfowethu ngine justice kabi nani balaleli nababukeli. Mina mangikhuluma I make sure You refer. ukuthi ngi-accommodate ngisho umuntu ongenayo imali yokuhamba aye kufuna ama-hidden sources aye ko-Israel aye ko-England aye kuphi uthi ukhipha imali uthenga iy'ncwadi ezinkulu zosHebheru zosGreek umuntu osemakhaya owazi nje iBhayibheli kuphela ongenawo amandla ukuyofunda otheology nophilosophy noChristology umuntu ongenawo amandla okungena ema-university ayokhokha ama-school fees ayofunda lezo zinto ngithi mina eBhayibhelini there are so many red flags. Sure. eBhayibhelini lelo nalo olithenga ngo-50 rand estradini mawulifunda akumele ukuthi uphume wena uwumzalwane because leyanto leyana iqala from Genesis nje ukuzicontradicta iziphikise ibe corrupt. Iqala nje from uqala nje uyivula already seyi corrupt uqala uyivula ungakayi deep ekutheni uyofuna ukuthi uDaniel chapter 7 mayikhuluma ngama-beast usho ukuthini qhuma ikhanda uyofuna Revelation 13 ukuthi makhulunywa nge666 ukhulunywa uvula uGenesis uthole ubucorrupt benkolo neBhayibheli uqeda uphume kuyo. Angithi kuthiwa ukuze ul-understand udinga umoya oyingcwele. I-corruption leyo
i-corruption. Lento yokuthi udinga umoya engcwele i-scam, i-corruption. Because akekho umuntu owake wakwazi ukukhomba umoya engcwele ukuthi ukuphi. Okay. Udinga umoya engcwele uthathwa aphi umoya engcwele? Iphi location kamoya engcwele? Ulandwa aphi lo moya engcwele? Umoya engcwele yini umoya engcwele? By the way ke mina njengomfo wamakhanya ngike ngasindiswa ke for close to 15 years. Oh. Ngaba umfundisi emabandleni ngumzalwane. Okay. Ngaqala lento ngayiqala mina inkolo ngayiqala ngisawu Sunday school. Sure. Ngakhula ngaba youth, ngaba umholi wabantu abasha. Ngaba junior pastor, ngagcina ngisenior pastor emabandleni. So into engikhuluma ngayo angikhulumi ngento yokuthi mhlambe ngiya assume ukuthi religion icorrupt. Mina into eyangikhipha kuyi religion ngakhishwa icorruption ye religion. I-Christianity ayifuni critical thinker. I-Christianity ifuna umuntu o psychologically weak. Ifuna umuntu very very fast to say I understand. Ifuna ayifuni critical thinker. I-religion. Ngisho i-religion yonke. Ngizolo ngeke ngaba live lapha sikhuluma sicoca nabafowethu bamaNazaretha. Kwaba nento ukuthi ba bringa into ukuthi okay umoya engcwele ngibuyele kule question ukuthi umoya engcwele bathi umoya engcwele uIsaiah Shembe. So kusho ukuthi umoya engcwele umuntu naye bathi uIsaiah Shembe uwela in a form of umoya engcwele. So ngiyacabanga ukuthi bebabalekela lento ukuthi na ubuza ukuthi uphi umoya engcwele bathi uIsaiah Shembe. No, kukhona umuntu kukhona umoya. Umuntu unomoya. Umuntu unomoya. Umoya awuyena umuntu alone. Okay. Okay. Umoya awuyena umuntu. Umuntu umzimba onomoya. Okay. Okay. So akwenzeki ukuthi uIsaiah Shembe abe umoya engcwele. Okay. Ake sichaze ukuthi yini umuntu. Abanye ke bazokutshela ukuthi umuntu uhlukene igaba unegaba ezintathu. Yeah, ayingempela uyile esontweni bamakhaya. Bathi umuntu spirit, bathi spirit, isoul, bese bethi iflesh. Yini umuntu? Abazalwane banamanga. Yazi abazalwane banamanga ngalendlela yokuthi baze baphikise lona iBhayibheli kodwa bethi bakholwa yilo. Okay. Uyabona ngeversion yeBhayibheli. Umuntu umoya ohlangene nenyama. Okay. Akukho okuseparate. Okuwumuntu. Umoya mawuhamba wodwa ingekho inyama. Akuyena umuntu umoya. Inyama mayihamba yodwa akuyena umuntu inyama umzimba. Umzimba onomoya isoul leyo umuntu loyo. Because isoul existence. Ayikho isoul without umzimba onomoya spirit. Lithi iBhayibheli ngokwe version ngokwe biblical version of yini umuntu. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wabumba umzimba ngodaka noma ngobumba and then wayesephefumulela kulomzimba ase ubumbe ngodaka. Angithi uyeza ukuthi umzimba ubizwa ngomuntu mawusabunjiwe. And then umoya mawungakangena emzimbeni angithi uyeza ukuthi akushiyo ukuthi waphefumulela umuntu emzimbeni. Kuthiwa waphefumulela umoya wakhe spirit emzimbeni. And then bese lithi waba kanjalo kumuntu umoya kaNkulunkulu osemzimbeni womuntu. So umuntu umoya ohlangene nomzimba. Yes. Akakwazi ke uShembe uIsaiah ukuba umoya ongcwele ngoba igama elithi ungcwele lithi lisho ukuthi clean, lisho ukuthi pure.
So akakwazi ke uIsaiah Shembe ukuthi abe umoya engcwele ngoba umzimba ohlangene nomoya Sure. igama laleyo nto umuntu akuyena umoya. So kusho ukuthi uyala ukuthi uNkulunkulu. Akwazi ukuba uNkulunkulu kanjani ngoba waye umuntu wafa. Fana noJesu. Waba umuntu. Fana noJesu. Kodwa yena wavuka. Uyabona kufana nalento ukuthi uJesu uNkulunkulu. Lento nje kaShembe ukuthi njoba ngishilo nje ukuthi ma umNazaretha wena umKristu wena uphelele. Uwela kuBhayibheli. Exactly uwela nje kuyiKristu umKristu kahle kahle amaNazaretha amaKristu. AmaNazaretha amaKristu. uShembe is just nje inceku. uShembe inceku njengomfundisi kumaKristu. Ingakho bethi umprofeti. Angithi kumaKristu kuthi umfundisi bese kuthiwa abanye ke abaprofeti kuye ngeziphiwo. uShembeke uwela kulezi iziphiwo zakuyiChristianity makuthiwa abanye abefundisi abanye abaprofeti. So uShembeke ubelonga under kubaprofeti. So uShembe is just a prophet. Nakhona njalo asikho isiprofeto esaziwayo ake wasiprofeta. Hayi kunencwadi yesihlabelelo baba. Kunencwadi yesihlabelelo okuthiwa wayikhuluma lencwadi yesihlabelelo embulelwa. Incwadi yesihlabelelo iBhayibheli. Hawu. Kwakopelwa iBhayibheli kwabhala incwadi yesihlabelelo. Kahle kahle incwadi yesihlabelelo iversion. Fana njengoba ngo1611 uKing James wa-establisha iKing James Bible and then kwaqhamuka omunye wase-America wazo-establisha iversion yakhe ebizwa nge-American version eyisusela kwiKing James. Wonke lama version akhona asukela kwiKing James. So isihlabelelo samaNazaretha ke iversion esuka kwiHoly Bible, iHoly Bible okuyiKing James. Because yazi na usho kanjalo ngithola omunye umbuzi lapha futhi ngoba mina bengitshela ukuthi hayi kusho ukuthi amaKristu ahamba wodwa namaNazaretha ahamba wodwa kodwa amaNazaretha inkolo yethu abantu abamnyama. Lutho amaNazaretha amaKristu. Incwadi abayibiza ngesihlabelelo iBhayibheli le iHoly Book it's a version. Kuthathwe iBhayibheli kwakhiwa isihlabelelo. Akuna kwambulela akambulelanga ubaba uIsaiah Shembe. Naye uIsaiah Shembe loyo wayekade umKristu wazi wabhabhadiswa umKristu. uIsaiah Shembe waye umKristu. Stabo ababa bethu ngesikhathi kuphila uIsaiah Shembe yayingekho inkolo yamaNazaretha. uIsaiah Shembe waye umKristu. Umzalwane. Waye umKristu nje umzalwane ekhonza eMethodist Church wabhabhadiswa futhi kuyiChristianity religion and then wayesehamba ke ngenxa ke yokukhuthalela kwakhe ngoba kuyiChristianity kunalento yokukhuthala lento yokushisekela. Shuthi ungumfowethu uIsaiah Shembe na uthi ukuthi na singabantu siyafana nayo Isaiah Shembe. Yes. It's just uIsaiah Shembe is just umzalwane. Isaiah Shembe kwakuumzalwane. Wayekhonza nje njengabazalwane bonke ehambe entabeni abazalwane babeya noJesu entabeni noMoses nabapostoli bakaJesu baye entabeni bayothandaza nabazalwane abasindisiwe mina ngiyinzalo yentaba mina ngiyakwazi ukuhamba ngentabeni ngiyothandaza uthandaza bani uthandaza uNkulunkulu ngithandaza uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba egameni likaJesu mina njoba ngithi ngangisindisiwe for close to 15 years mina ngangihamba ngentabeni ngiyothandaza njengoShembe njengoJesu njengabapostoli njengoMoses namanje usathandaza lento yentaba ayifikanga noShembe lento yentaba amaKristu ayivele ehamba intaba ethandaza amaKristu lento nje yokuthi kuyothandazwa entabeni bathi lento yaqalwa uIsaiah Shembe uIsaiah Shembe wayethathe kumaKristu leyo nto leyo
wayethathe kumaKrestu ngoba waye umKrestu. Phela la usho kanjalo kusho ngama amagama uthi uIsaiah Shembe uyi-copycat yamaKrestu. uIsaiah Shembe umKrestu. Okay. Akayona icopy. Uye umKrestu ngqo. uIsaiah Shembe. Yes. Waye umKrestu nje ngqo. Umzalwane esubmita ebandleni Methodist Church. Esuka ngokushisekela ngoba ebandleni ke uma ngabe kuyibandla kunabazalwane ilona lowo unesiphiwo ngokwahlukahlukana. Mara usho ukuthi Babu Max isizwe singaka sase KZN kuzonke indawo nje ukugcwele nje usho ukuthi kunabantu abangahamba bayokhonza umuntu ya ongumKrestu bakhonza umfundisi. Hayi bakhonza umprofeti. Bakhonza umprofeti uye umdalwezulu basho umprofeti bathi umdalwezulu nomhlaba. Umprofeti njoba ukube nje khona umprofeti ngenza isibonelo Baba Magejageja ngicela ukwenza ngawo isibonelo ebhuti. Uyabona ubaba Magejageja umprofeti. Okay. Lapha yana enkonzweni yakhe ngiyambona ubaba Magejageja. Yes. Ukube ke kuzosuka bonke laba bazalwane mangabelala nje ubaba Magejageja eshona. Bese labazalwane bakhe sebethi bakhonza yena bathi uyena uNkulunkulu uyena umoya engcwele just because nje uyena owaqala leya nkolo yakhe. Bese bembiza ngoNkulunkulu because uyena owaqala leya nkolo yakhe. Uyena owabashumayeza kahle kahle. Yes. But just because nje basho yazi mina nawo ngaba umprofeti ukhonza kusasa. Awuthi ngikutshela into eyenzeka kumina. Yeah. Mina ibandla engangikhonza kulo lapha eMlazi eDurban eMlazi lapha kwaQ. Ngangikhonza ebandleni laphana. Mina ngangi very powerful ngisa umKrestu. Ngangipowerful ngalendlela yokuthi mina nganginabantu ababengagcwala iCommunity Hall. Abasho uyayizwa nje mina ngingena umfundisi ngiyingceke nje ebandleni keyboard player ngishaya ikeyboard hayi bo bamakanye ngangishaya ikeyboard ngiweshipa ngishumayela ugifted musi bamakanye ngangivanga ekushumayeleni nje ngoba ukushumayela kuhlukene ngangivangela mina ngifundisa izwi ngangizenza zonke uprofeta noprofeti. Yes. Sure. Ngokwendlela ke yobuKrestu. Ngisayimpumputhe ngisadukile. Ngangikwenza konke ngangipowerful kule yanto. Le yanto leyana yenkolo. Uba powerful kabi mawubeka impilo yakho kuyo uthembele kuyo amehlo akhe evalekile ubona yona engathi impilo yakho yonke engathi ngeke uphile ngaphandle kwayo. Uba powerful kabi kule yanto njengoba nabo upowerful. Ngangipowerful yabona manje na ngipowerful kakhulu ke kunalokho. Yabona selokhu nje ngaphuma kuyo. Ngazazi ukuthi ngubani ngokuthi nje ngingasidescribe ngokwenkolo ukuthi mina ngumzalwane ngidalo uNkulunkulu ngidalo ngafelo uJesu. Mina ngake nganqunywa ebandleni just because abantu engibashumayezile babiza igama lami phambili mangizoba okay ngashumayeza abantu ngangihlala esection ekuthiwa kaG eMlazi. Yes. Then ngaqala imkhuleko endlini yami engangiqashe kuyo ngaqala imthandazo ngoba ngangishisekela ngithandaza nje ngaqala imkhuleko ngakhuleka kwagcina sekuza abantu kwezomakhelwane ngingababizanga beza bazokhuleka nami kwagcina mase kuzomakhelwane kwagcina kwagcwala kwaze kwaphela ispace kwagcina kwagcwala endlini yami abantu sekuyinkonzo impela nje sengishumayela ke sengibashumayeza ngoba kuza abantu abangasindisiwe. Yes. Ngagcina sengibashumayeza izwi ke baphenduka abantu. Ngikutshela ukuthi ngenye iSunday ngake ngabagcwalisa amaquantum amathathu ngibayisa enkonzweni abantu abaphenduke la ngiqashe khona endlini yami emkhulekweni yami ngabagcwalisa amaquantum amathathu ngabayisa enkonzweni sengiyoba introducer ke manje ebandleni ukuthi mina ke ngikhonza la nali ikhaya lenu okuyikhaya lami nangu baba wenu okubaba wami. Then umfundisi ubanika izithuba ukuthi bayobingelela bazisho
hayi ngikutshela ukuthi umuntu nomuntu ayeyaphambili ayobingelela azisho abantu babevele bethi hey njoba ngilana ke mina ngishunyayezwe inceku uMax njoba ngilana ngishunyayezwe inceku uMax angibizwa ngenceku uMax ngishunyayezwe inceku uMax uyabona yamcasula umfundisi lento ukuthi wonke umuntu Max ukuthi labantu abagcwele amaquantum amathathu bangaphezulu kwemembership yala ebandleni njoba begcwele amaquantum amathathu bangaphezulu kwemembership yala ebandleni bafika nami bonke bathi bashunyayezwe yimi abanye ngangibashumayeze ezitimeleni ngoba ngangishumayele ezitimeleni wawukhuthele musibamakhanya mina ngangikhuthele kakhulu abanye ngangibashumayeze ezitimeleni abanye ngibashumayeze elokishini la ngangithandaza khona bagcwala amaquantum abantu lento yokuthi bamention ukuthi bashunyayezwe uMax umfundisi waba rebellious wanginquma nganqunywa mina ngasala abazalwane ngake ngahlala unyaka wonke ngingaparticipate ngingenzi ilutho umfundisi bowuze esontweni kodwa unqunyiwe pulpit nginqunywe isinyenyela ngingatshelwanga ukuthi uyanqunywa ngoba kwakungekho isono engisenzile ngapakiswa nje kunemkhuba la kuyiChristianity la kubazalwane ukuthi umuntu nje obonakala engathi upowerful engathi uza kabi uyi-threat kumfundisi anqunywa nje engazi ukuthi unqunyiwe ancishwe nje imic ancishwe nje powerful lo muntu lo ngahlala mina unyaka wonke ngingenziwa umfundisi waqasha ukeyboard player omusha ngani ngiyabona sekune keyboard player awutshelwa lutho kade kuyimini odlala ikeyboard asayinwa kwenziwa iprogram yama worshipers o MC njalo mina angikho kuyiprogram ngahlala unyaka wonke mina ngaze ngamotivate abazalwane bathi hey Max mfethu siyayibona into eyenzeka kuwe kodwa bekezela mzalwane nginqunyiwa ngitsheliwe ngaze ngagcina impela sengizwe ukuthi inyama yami impela seyiya ngokukhohlwa ngaze ngagcina attracteka izinto engangikade ngizibiza ngesono ngisathola amathuba ukuthi ngi-express ivangeli ngagcina zi-attracteka ngagcina ke ngenza lokhu komjoloko engangikushaya ngikuhlikiza ngajola ke kwase kuthiwa kisono ke ngoba sengijolile ke sengiyanqunywa officially sekune reason ke manje senginqunywa officially then ekunqunyweni kwami ke mina angizange nginqumeke ngoba ngavele ngashisekela kakhulu ngathandaza kakhulu ngaba nje nezinto eziningi yilapho ke ngathola ama spiritual promotions ngaleso sikhathi ngangikholelwa kulento yo spirituality ukuthi kunomoya oyingcwele yabona kunento engabonakala ebizwa ngomoya oyingcwele enablement of my faith yabona so ngagcina ke ngipowerful ke nginqunyiwe kodwa ngipowerful ngishumayela kushunquthule ezitimeleni so ileyo nto ke eyangenza mina ngathi more deep kwi-information yeBhayibheli ngafunda kabanzi ngeBhayibheli nangenkolo nokuyilapho ke engathola izimfihlo nokungcola kwenkolo mina angikhishwa ngokunqunywa enkolweni mina ngakhishwa ukufunda kakhulu enkolweni ngaze ngadlula kwi-level ye-faith ngafinyelela kwi-level ye-knowing la khona ngabe sengazi ubuhle nobubi benkolo ukujula nokuthi iBhayibheli lakhiwa kanjani yonke leyo nto leyo so ukuthi ivangeli lifike eAfrika la lethwa ama-European alilethwa ngama-Greek njengase North Africa okay and i-Europe iphethwe yi-Roman Empire i-Europe le yasicolonize inkolo iscam noma ngaba yipi inkolo awukwazi ngempela uma ufuna ukuba pure awukwazi ukuba kwi-system ye religion uma ufuna ukuba pure ngoba i-system ye religion i-corrupt njoba sengishilo nje njoba ngixoxa nangami ukuthi mina kwaba corrupt nje ebandleni ngikhonza nganqunywa ukuthi corruption powerful corruption ikhona from akukho la ingekho khona icorruption kwi-religion njoba ubona even ngisho indlela umhlaba obuswa ngayo yonke leyo nto izalwa i-corruption ye-religion
Shoot ngoba uwathinta nasekuqaleni ukuthi namakhosi nawa wela ku religion. Amakhosi vele angithi phela amakhosi njoba ngishilo ngathi kwaqala umbuso eEurope, kwaqala umbuso wamaBabylonian, kwaba umbuso wamaMedo-Persian, kwaba umbuso wamaGreek owabe sewukhonkarishwa umbuso wama Roman Empire le esabusa namhlanje iRoman Empire. So le Roman Empire iyona eyayidetermine ukuthi ubani inkosi njengoba ngishilo nje ukuthi eJudiya inkosi eyayibusa eJuda eJudiya uHerod yadetermine noma ya-appointwa iRoman Empire. Sure. Ingakho iRoman Empire iyona eyanquma ukuthi lo uyabulawa noma wenziwani. Sure. Bamakhanya kune video ke yaphuma ukhuluma ngamakhosi. Angazi kulento boyilungisa lapha yamakhosi. And kwathiwa hey ngathi kwathi kwakhuza wagcina wakhuzeka bamakhanya. No lento yenkosi usho lenkosi yesilo. Oh hayi leyana it was a matter of freedom of speech because izinto mazenzeka sibadala sizona ingane izinto mazi exposed kithi. Yes. Ukuthi sibone asikwazi ungakhuluma. Yes. Sesadlula kuyilevel yokuthi ungakhuluma indaba zabantu abadala. Asisezona ingane sesibadala. Uma ufuna into singayikhulumi ungayilethi kithi. Okay. So mawunotice lapha mina ngangikhuluma nje iqiniso njoba linjalo. Kuukuthi thina abantu lalithini iqiniso bamakhanya? Thina abantu azizwani neqiniso. Yes. Into yokuqala kusuke indlunkulu yasilethela izimfihlo zakhona ukuthi sizoyidiscussa kwi-social media. Sangena eindabeni, sangena ku media space, sangena ko social media. Sithulele thina, singasho lutho. Yeah. Zezi indaba zeza kithi kwathi wanazi. Kwasuka yona inkosi kwabhutshuka kwavela amavideo ayo yenza izinto esasazithi nokuthi esintwini sethu siziviewa njengezinto eziyihlazo ezimbi. Kweza lawo mavideo a-exposewa kithi. Umahluko phakathi kwami nabagxeki bami ukuthi abangixekayo amakhawadi amagwala. Okay. Mina angilona igwala into engiyibonayo ngisaba ukuyikhuluma. Uyayikhuluma ngoba futhi une freedom of speech. Nginanento mina ke yokuthi angikwesabi nokufa ngoba ukufa mina ngizalwe ngaphansi kwefu nje lokufa. Ya ukufa nje ngafelwa mina. Ngafelwa abantu ababekusaba ukufa kodwa bagcina befile. Abantu ababekhomba abanye ukuthi bazofa. Sure. Bagcina befile nabo. Because bengisaba ngithi hawo baba Max uthinte ongathinteki manje. Uthinte ngaphezulu ke manje. Asikwazi ayikho into ekumele ingathinteki masikhona nje singomakhanya. Akukho la singesithinte khona. Siyothi njoba sasho nje sathi uNkulunkulu kwayena nje uNkulunkulu ayikho into yakho uyabona nje uthinta yonke indawo mama. Masikwazi ukuthinta uNkulunkulu ube ubanike owasemhlabeni ngoba uNkulunkulu thiwo wasezulwini. Inkosi angithi inkosi yethu. uNkulunkulu athi kuthiwa inkosi yamakhosi. uNkulunkulu angithi kuthiwa uyena ophethe wonke amakhosi. Thina sikwazi ukutshela uNkulunkulu ukuthi into yakhe ayikho yomsangano. uNkulunkulu umsangano ngoba vele mawufunda iBhayibheli yena ufike waqamba amanga lapha na kuGenesis chapter 3. uNkulunkulu ngikhuluma ngenkosi yamakhosi ibe yini inkosi mangikwazi ukutshela inkosi yawo ukuthi umsangano. uNkulunkulu umsangano. Should ayawasindanga amakhosi. Angeke azasinde ngoba uma ngabe ezokwenza umsangano phambi kwethu sibhekile sizosho thina ukuthi umsangano ke le bazonde azonda amakhawadi amagwala asaba ukukhomba umsangano ngomsangano. Maybe ube Max the way uyikhulume ngakhona le ndaba maybe athanda wayibeka kahle maybe ngabe yazwakala. Inkinga mfowethu ukuthi baningi abantu abakhuluma kahle kodwa abangazwakali. Okay. Already sinabo abantu abakhuluma kahle and baningi kakhulu kodwa abazwakali.
Oh kodwa wena ngoba wakhuluma ngale ndlela yafika straight kuthiwa Ingakho wayiqaphela phela- ivideo. ingakho phela mina ngazwakala ingoba ngakhuluma ngale ndlela. No ngiyakuzwa bamakhaya. Angithi mina ngazwakala phela uJesu kuze azabulawe nje ingoba ufike wakhuluma ngendlela ezwakalayo. ebengakhulunywa ngayo bengekho umuntu obekhuluma njengoJesu. Ingakho uJesu wafika yena kwathiwa is the best sinner ever in the world because ufike wakhuluma ngendlela ebekungakhulunywa ngayo, and then laba abangakhulumi ngaleyo ndlela sebebona ukuthi kuyisono ukukhuluma ngayo leyo ndlela just because bona abakhulumi ngayo. Thina abantu sinale nature yokuthi into mengabe wena ikuhlula ukuyenza bese siviewa si name sithi evil or yimbi. For instance njengami njoba nje ngingekho kwi system ye religion bangibiza ngo Satan bathi ngu antichrist. Angazi ukuthi uanti wami kanjani uChrist maye makuthiwa mina ngu antichrist umuntu wesifazane opposite of Christ. Vele ngiyam oppose uChrist ngoba vele into kaChrist ayikho ma Christian into kaChrist ayikho. 1st to 2nd century kufika ivangeli eAfrica lilethwa uMarku lapha eNorth of Africa. Lilethwa uMarku lelo vangeli la destroywa iRoman Empire eyabe seyiletha iversion yayo yevangeli lekuyiyona engijima nayo le Roman Empire version of ivangeli eligqugquzela zonke lenkohlakalo ekhona. Bangaze basithuke babu Max amaKristu nama Nazareth amahle namaZCC nawo wonke lenkolo ithintile ukuthi isikhathi sethu sesishayile sokusho ukuthi manje kuzofanele siyenze enye aphinda abuye uBamakhanya because kuningi nje esikushiya endleleni ngapha uthinte namakhosi namadlozi awashiyanga futhi nawo uthasawele eBhayibhelini amadlozi kodwa amaKristu athi amadlozi akekho. Nomunye uShembe naye angithi aboShembe nabo sebahlukene nabo abanye abasawavuma amadlozi bathi lamadlozi akakhola bequote iverse la kaDeuteronomy. Ngiyacabanga uDeuteronomy lapho esho khona ukuthi obhulayo makenze ini yonke imiphonso makayenze utha bathi akekho amadlozi. So kusho ukuthi kuningi nje kusafanele sikufunde. In closing nje amaKristu awakwazi ukugxeka iancestral belief ngoba ancestral belief ayikwazi ukugxeka amaKristu. Kanjalo uShembe akwazi ukugxeka amaKristu namaKristu akwazi ukugxeka uShembe. Bonke labantu bakholelwa kuma ancestors. AmaKristu abazalwa no glory to God or in the name of Jesus bakholelwa emadlozini bakholelwa kuma ancestors. Umahluko phakathi kwa ancestral kwalaba bamadlozi oShembe nalaba bamadlozi nabazalwane umahluko phakathi kwabo ukuthi abazalwane bakhonza amadlozi ase Europe. Okay. Kanti laba bakaShembe including izangoma bona bakhonza amadlozi ase Africa. Okay. So bonke labantu bakhonza amadlozi umahluko ukuthi laba bakhetha amadlozi outside Africa whereas laba abanye bakhetha amadlozi ase Africa. So bonke labantu bakhonza amadlozi bonke laba abantu ba amaKristu ngoba inkolo yamadlozi inkolo yama ancestors iseBhayibhelini. Okay. Umuntu othi oyishaya isifuba othi yena uma African yena usubmita kuma ancestors lonto itha lonkolo leyo nto leyo yokusubmita kuma ancestors uyithathe eBhayibhelini. Umuntu oyishaya isifuba othi mina uJesu kuphela egameni lika Jesu uJesu uyidlozi ngoba wafa wavuka. So umuntu othi yena ukhonza okhokho nomkhulu base Africa nomuntu othi yena ukhonza uJesu egameni lika Jesu wase wakwa Israel eAsia or eEurope bobabili labantu basashinto eyi1 umahluko ukuthi lo ukhonza idlozi la ngaphandle lo ukhonza idlozi la ngaphakathi. Hayi Baba Max
Utholakala lapha endaweni zokuxhumana? TikTok nje uMax Nhlula Makhanya ngoba sengihlulileke nokho and futhi ngisazokwehlula ngikhona lapha na ku YouTube i-account yami yintsha Nkosi yami ithi Nkululeko Maxwell Makhanya. I think isho kanjani Nkululeko Maxwell Makhanya isayintsha ke i-account yami banga subscribe nje abantu izinto eziningi ngisazoyiposta lapha nama video kuningi kusazongena nje okwamanje ku Facebook ngikhona futhi Nkululeko Max Makhanya Nkululeko Maxwell Makhanya. Yes Baba Max siyabonga kakhulu uma ngabe sibuya ke ngelinye ilanga siyobeke sesongena deep ke seso elaborate siyabuya na kanjani yeah siyabuya nje part 2 akuna futhi angeke size start isikhathi eside part 2 siyabuya futhi ngoba ngiyacabanga nama comment basazokubuza ama Christu asazokubuza nama Nazareta nama Dlozi basazobuza so na kanjani fanele ubuye Baba Max fanele ubuye siyabonga kakhulu Baba Max babukeli bethu asivaleni la namhlanje uninga kuphethe uBaba Max uyiphethe induku ushaya ngapha nangapha lenceke le ishaya ngisho naye izinceke zayo ama Christu so siyabonga kakhulu bafowethu ningakhohlwa uklik button subscribe ni comment where are you watching us from uma unombuzo ngicela ubhale phansi lapha yana futhi sizokhona ukudlulisa kuBaba Max bafowethu asiphindeni futhi sihlanganeni ku episode elandelayo amen.